siyashesha ukukhipha into okuthiwa intethelelo, kodwa siwabalekela amandla kababa okuthethelela. Yingakho sithi mesithethelele sisheshe sikhumbule ukuthi silinyazwe kanjani, silinyazwe obani. Ngoba into yentethelelo ayisuki emzweni yomuntu. Intethelelo ayikho emehlweni omuntu. Intethelelo ayikho engqondweni yomuntu. Kodwa intethelelo ikubaba. uJesu wayengakwazi ukuthi baba athi ngiyangithethelela ebelinyazwe abantu. Ngoba abantu abangilimazile ukwazi ukubashaya ukuthi ngiyakuthethelela. Instead ukuthi uthethelele kuvuka inzondo. Kodwa umuntu okwazi ukuletha intethelelo emntwini uJesu usomandla ubaba. Ingakho uJesu wabashiya bemshaya bemfaka umkhwele wameva. Igazi lomile emzimbeni namanzi asephelile kuyena. Enesizathu sokuthi abasonde ngizoya kubaba ngifike mina ngiyahlulela ukuthi ngithethelele labantu. Ngizocela wena nikazi wentethelelo ukuthi bona esikhundleni sami ngenzela umusa ukuthi labo bathethelele la. Uyabona into yakho njengoba ungena esontweni inhliziyo yakho ibopheka ngaka. Awushodi nganto lutho. Ushoda ngobaba umnikazi wentethelelo ukuze akwazi ukuthi akudlulise kahle kuleyo. Uyazi ukuthi uma ungathetheleli nezinto engabe ziza kuwena zifike zishaya inhliziyo neyiphinde emuva. Ngoba inhliziyo ibophile. Umuntu bengathetheleli akalimazi lo angathetheleli naye, uzilimaza yena. Ngoba eyakhe impilo emayo lo othi uxabene naye eqhubeka. Ngoba wabona ngenhloso woniwa isizathu ungasazi sokoniwa kwakho. So into ezokukhulula yokuthi suka kulomuntu ophambi kwakho kodwa mthatha umnikele kubaba ukuze ubaba akwazi ukudila naye. Ngoba wena ukwazi ukudila nomuntu. Ngoba umuntu akuyena umuntu kodwa umuntu kaNkulunkulu. Ngamanye amazwi-ke uma ngishayeka akumele ngiye kumuntu ngoba thina nomuntu sizoxabana. Kodwa khona umuntu ophakathi komuntu nomuntu.